Beligcwele phama abaculi, osomabhizinisi, abaqavile kanye nosombusazwe ibandla iHouse of Treasures Ministries eAlberton enkonzweni yomgcwabo kamfundisi uNeyi. U-Zimu ushonele esibhedlela iBumased Modderfontein ngolwesithathu olwedlule emva kokuxinwa isifo somdlavuza wesikhumba. Ubeseneminyaka engamashumi amane nesishiyagalolunye ubudala. I want you to know that it doesn't matter what happens in your life, God's purpose must prevail. Remember, many are the plans in a man's heart, but it is God's purpose that prevails. We're looking for God's purpose, we're looking for God's move, we're looking for God's word to pave the way for us. Lawa ngamazwi okugcina awashe insukwini ezimbalwa ngemuva ukuthi simnqobe isifo somdlavuza wesikhumba umfundisi u-Zimu obhekele zokumakethe enkampanini yomculo iSpirit Music uMethi ududuze umndeni wathi izwe lilahlekelwe. To the Zimu and Sibisi family, phephisani, duduzekani, nathi akukho lula kithi bantakwethu, nathi silahlekele. Kodwa uNeyi usehleli nomdali wakhe ngoba uNkulunkulu kubuyela kuNkulunkulu. Indaba esele nami nawe. Umphathi wesiteshi seyindaba ekamabonakute esiyimele uThukozani Nkosi uthi yize uZimu edlulile emhlabeni imisebenzi yakhe iyohlezi njalo ibonakala. He may have left us now, but his legacy lives on forever. The other person I know is Pastor UNeyi, the collaborator. If there's anything that I really admired about him, that he never wanted to leave his brothers behind or his sisters behind. uLeslie Sedibe uthi bekusekuningi kakhulu abebekuhlele noNeyizimu kodwa ke uNkulunkulu wanquma ukumthatha. And so we had plans. We planned to travel to Israel, and we had arranged a tour. We were supposed to go to Israel on the 3rd of November until the 13th of November. But unfortunately, he succumbed to the illness and he spent time in a hospital, and like other people said earlier on, you would call Uneyi and you would want to pray for him, and he would turn it around and he would pray and encourage you. Obengumphathi kaZimu emculweni uhloni uthi uqemeke engigcibantwala. I will ask you to pray after this. Nowhere near the treasure. Bese kunesikhathi eside umxinile umdlavuza wesikhumba uZimu njengoba kwesinye isikhathi ubebonakala ecule egqoka amaglove ezandleni. Lo mculi waqhama kakhulu ngengoma ethi Ritsepile wena kanti ikhona nezinye izidlu ubhede efaka phakathi ethi kimanga ngathwana liwena ethi yehla Jesu kanye nethi uJesu namandla. uZimu ushiye emhlabeni umkakhe uNelsiwe Zimu kanti babusiswe ngengane ezintathu. uZimu wazalelwa eSibuke ngoba ungumfundisi webandla iAll Nations Revival Ministries eMidrand. uCalvin Dludla wendaba zeSABC.